phela amehlo. Indaba mfethu. Phela mina bese bengimkhumbulile uZama. Eyi kuthe uma ngimbona mfethu eyi. Banele, umzimba wami lo. Impilo yami le. Ukwazi kumane ufike uzethele umathanda. Yehlisa umoya mfethu yolukubhora. Yini ukhathazwa yini? Yazi angikaze ngimthintele uMbali. Ngikaze nakanye. Kulungile mfethu. Oh. Soyilungisa lento asikhulume kahle mfethu. Yehlisa umoya. Yini? Kwenza Banele. Yazi umosha impilo yami la. Bafa ngikhumbula nokukhumbula ukuthi kwenzakaleni ngonoba busuku. Pho uma ungakhumbuli phela ngoba uma uzama utshela ukuthi ngiyamthanda mina. Hamba sonke lesigodi lesatshela abantu ukuthi hey yena uhlele kusasa lethu. Kusasa lethu elingekho. Kulungile mfethu ngiphe ithuba ngiyilungise lento. Ngizokhuluma naye uMbali. Ngifuna uhambe ubuyele la ubuya khona. Ngoba wena uma ufika hlezi ufika ngenkinga uyahlupha Banele uyahlupha.